Iy'ngane zokuthi namukele kuzo zonke iy'ndawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka inkosi yohadimini. Okokuqala mina kule channel akwenzeleni zingacindezele usubscribe uthola zonke izinto engiy'postayo kuyo kule channel yethu ehamba phambili. Iy'ngane zakwethu enye insizwa-ke esebenzini nokhuzane yaziwa-ke ngothibela isibhaleke ipost ey'nkundleni zokuxhumana ithi-ke lo muntu owacula-ke eshonelwe ngumama wakhe namhlanje uthi uhlonipha isifo sakwa Cele sithi-ke rest in peace umfo wakhe. Le nsizwa nje isho kanjalo emva kokuthi-ke insizwa-ke ngumculi kamaskandi igcomelisha ikuveze-ke ey'nkundleni zokuxhumana lokuthi-ke ngomhla ka-3 noma-ke kuzohlonishwa-ke umfo kacele ongasekho emhlabeni osiqunga wey'ngane zawethu. Insizwa-ke yadlula engozini yemoto. Abantu abaningi bayakhuluma emva kwale posta-ke wey'ngane zakwethu ebhalwe-ke ile nsizwa-ke yakwa Mpungos nange ujolase siboma nje oluthi-ke phela bacele abasindisiwe wenza-ke ozohambelana-ke nabo ubo-ke basindisiwe asihlonishwa-ke isifo. Ngiyafisa ukuthi ngizwe umbono wakho ngale posta kaThibela ukuthi wena ucabangani ngale daba. Sihlangane phaa kwi-comment section.